Please take note. Lana angikhulumi noMkhovu lo okuthiwa oyimfakabili. Ngikhuluma ngaloMkhovu nje olight, yabona, ngoba lo oyimfakabili usuke usunzima kakhulu, kodwa ngicela ungazi ngoba ngizele ukuzofundisa uthakathi. Siphinde sinibingelele babukeli be-channel ngobuningi benu nama-viewers. Siphinde sibingelele laba bafowethu laba abane-disability yokungaboni, ngoba siyazi ukuthi bayasilalela. Ningakhohlwa ukusubscribe, nishare, ni-like, ni-comment. Sikuveze futhi ukuthi kule channel sinephupho ukuthi ngelinye ilanga kube nomuntu olala edlile, kuphinde kube nomntwana ozogqoka iy'cathulo nomfaniswano ngaphansi kwegama lalesi channel. Lokho ngeke ngize ngikwenze ngingedwa, kodwa okwenziwa yimi, nawe nabanye. Ukuthi-ke siyokwenza kanjani, ongahlulwa yilutho uyosivezela iplani yokukwenza, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngelinye ilanga lelo phupho liyofezeka, ngoba sibaningi kangaka nje le channel akaze sicabanga ukuthi siyoba bangaka. Kwasuka-ke lokho. Namuhla ngifuna sikhulume ngokwakheka, noma wenzeka kanjani, noma ukhandeka kanjani, noma ukhandwa kanjani. Angazi yiphi igama elizofitha ini kubantu abalalele, kodwa ngifuna sikhulume ngokwakheka noma ukwakhiwa koMincwi noma umuncu, uMkhovu, uTikoloshe. Yebo, umuntu omdala. Sizoqala ngoMincwi. uMincwi noma abantu begcina bewusebenzisa sebethakatha, kodwa akekho umuntu owukhandayo, uyikhandekela wona mase bewusebenzisa abantu bewuhungule ukuthi bekwazi ukuthi besebenze ngawo, kodwa akekho umuntu o-specific nje ukuwukhanda, kodwa othi uyawukhanda ngesimphikisi. Ngifuna ukuveza ukuthi ukhandeka kanjani. Uvumelekile futhi ukuphikisa. Yabona uma ngabe umuntu eshona nje, a human being ophilayo ofana nami nawe futhi nami, umzimba wakhe uye ufihlwe ethuneni, bese kuthi umphefumulo wakhe uhambe. Ukuthi uyaphi ukuweke ukuthi uthi uya ezulwini noma uyohlangana nabakubo. Shuthi umphefumulo nomzimba uyahlukana, mhlawumbe uyohlangana phambili, okanye usale la ethuneni, umoya wakhe uhamba uyofica umzimba omusha le makuwukuthi uyangena. Ngenxa-ke yokuthi sona kakhulu lapha emhlabeni, uthola ukuthi-ke awunayo indawo, sisho nje ngokaNkulunkulu, akekho okwazi uNkulunkulu futhi akekho okwazi ngale ekufeni. Lento wonke umuntu unelungelo lokuyiphikisa futhi esho ngendlela acabanga ngayo. Siqhubeke nendaba singaze silahle itopic. Ngenxa yokona kwethu mhlambe ujikiswe lapho oya khona, ngabe uya kwabakini noma uya ezulwini, ujikiswe uyolinda usuku lokuvuka. Mawubuya-ke umphefumulo wakho uthi uyeza lapha ey'ngcwabeni, lapho ongcwatshwe khona, ufice umzimba wakho ungasekho nawo, ubusuhambile umzimba uthi uyowufica ngale ngaphambili, ufice ungasekho lapha ethuneni. Mase lo mphefumulo wakho ungabi nayo indawo yokuhlala, mase uyahamba uyibonele ukuthi ushonaphi, of which means usuzohlale uhamba nje ujikeleza ungazi ukuthi ubhekephi. Ilapho-ke esithola khona sekwakheka uMincwi. Mase kuba khona-ke iy'nhlalakathana ey'zowuthwebula-ke uMincwi, sisebenze ngawo. Ukuthi yisebenza kanjani ngixolise, angifuni ukukhuluma kakhulu namuhla ngento engcolile, abantu babuye bekhala, kodwa kukhona abasuke bekwenza. Bathi ukliye ephuzwini lemuncu.
lomuntu. Asedluleke siye ephuzwini loMkhovu. uMkhovu ngesize sikufihle ukuthi unegazi lomuntu, uthanda ungathandi. Angikhulumi-ke ngalento mina yokuthi umuntu uyashawela isipikili okhakhayini eshone phansi kusetshenziswa amakhubalo noma usuke ethwebuliwe. Zihlukene ney'nhlobo zomkhovu njalo. Take note of that, ngoba lo engiwusho kungenzeka ukuthi akusiwo lo ucabangayo noma lo owaziyo. Yabona umuntu mayethatha isilwane esiphilayo, asiqalekise ngemfene ngoba bayijwayele, kodwa uyakwazi umuntu ukuthatha noma yisiphi isilwane esiphilayo, elale naso, edle amakhubalo athize, meselala naso, esikhulelise, base lesi silwane sizale umuntu. Lo muntu uzoba negazi lakhe nelesilwane, shuthi umuntu ozoba ney'boya, kodwa uthi uma umbheka umuntu, kodwa uneziboya. Ephinde elale nazo, lezi zinto zize zibe ubulili obuhlukene. Shuthi useney'lwane eziwu-2, esesilisa nesesifazane. Emva kwalapho mase y'hlangana zodwa, akasekho-ke yena ey'hlalise ndawonye. Lokhu akuzalile ngicela ukusho ukuthi le ngane yakhe siyibiza ngoMkhovu, ngoba uzoyithumela ukuthi yenze izinto ey'ngalungile. Ayibi yinte-ke, iba mfishane. Mase kuthi lezi y'lwane ngoba ziwubulili obuhlukene zilale zombili, kuzokwenzakalani? Zizothola umntwana. Akasezi ukufana-ke, akasezi ukuba nayo-ke ishephu eningi yomuntu ngoba azilalanga nomuntu, zilale nazo zonke. Ishephu eningi kuzoba eyesilwane. Ukuqhamuka-ke ka-uTikoloshe lapho. Guess what? Omunye umuntu kuzothi maselalele iy'ncazelo zalezi zinto, mase yabuza ukuthi kanti isipoki yini, singena kuphi lana? Cha, enye into ekufune abantu beyi-understand-e ukuthi izinto zesintu nezinto zenkolo yobuKrestu khona la ey'hamba y'shayisane khona, ngoba sithe loya moya nje uma ubuya ungasenandawo yokuhlala uphenduka uMincwi. Kodwa laphana ngokwesintu, hhayi ngokwesintu, ngokokuthakatha noma kokukhohlakala, kunabantu abakwaziyo ukuthi bethi bayahamba beyovusa umoya womuntu ethuneni. While ngenkolo sithi awusekho laphana, uhamba uyaluza umhambomu, bethi bawuvusa benza lento okuthiwa yini? Isipoki, ukukhohlakala. Awucabange nje uyovusa umoya womuntu ongawazi, nomuntu ongamazi ukuthi wayephila ndlelani, uyowunikeza omunye umuntu, ewuthathe-ke lo muntu-ke, lo muntu-ke uma sehlupha lana, esekuhlupha wena onikwe lento okuthiwa unikwe isigubhu, ukuthi-ke uyophila kanjani nalo muntu uma engahambisani nalento abamenzele, exabane nawe nalesi sikhohlakala esakunika lento siqamba amanga, ngoba kunamanga abuye ebe khona phela laphana, abuye evuke. Asisekho, awusakwazi nokusitshela yonke lento, sikutshela nanokuthi iy'namba y'hekhiwe. Ngebhadi-ke mina angiyenzi lo doti lo. Awazi nokuthi loya muntu wafa kanjani, mhlambe wafa kabuhlungu nje. Awucabange-ke wena khona-ke imicebo ozowenza lo muntu owafa kabuhlungu ekhala. Awuboni namanje ufuna ukuze utshelwe yimi ukuthi ayikho leyo nto leyo, kusuke kudlalwa ngawo. Suke ingasekho-ke inyanga ehambe yakubelethisa isipoki, ithi kunike isipoki semali. Suke sekuyindaba yakho nomndeni wakho leyo. Angithi kuzwakele kahle. Uma kukhona indlela oyazi ngayo, asifuni ukukuphikisa, kodwa uvumelekile kwi-comment section ukuyiphikisa. Ngicela ukuyibamba lapha, ngaze ngigabawele kakhulu. Siyabonga ukulalela kwakho. Ungakhohlwa ukushare, ukusubscribe, ushare, ulike, ucommente.